Shuthi ayikho into yomhlaba ekuye. Ayikho into yomuntu. Bathola ithuba usimakade. Wedla. Tshele imali, tshele. Wehlika wehlika nenye into engabona. Wafike wamembathisa. Ngenkathi embatha akambathi yedwa. Umbatha nathi. Imani. Angithi nike nibona umama ekhulelwe. Ingane ingaphakathi. Ngithi ingane ingaphakathi. Megqoka akayigqokisi ingane. Kugqoka yena kodwa nengane igqokile. Konke ngikhuluma ephezulu abantu. Ngenkathi embatha uma embatha ingubo yakhe. Akambathi yedwa. Umbatha nomuntu ohleli kuyena ngaphakathi. Ngenkathi uJesu bemkhumula waba naked. uNkulunkulu wathola ithuba lokumbathisa yakhe ingubo. uNkulunkulu akakwazi ukwembathisa ezintweni zakho. Fanele ukhumulo kwakho meseke uNkulunkulu uyangenelela. Angithi unkosikazi waseSamaria bafowethu nangecela amanzi kuJesu. Uthi uJesu ngeke ngikunike ngoba unamadoda amaningi. Wakhuluma waqathela unkosikazi walahla into amadoda eza ngayo kuyena. Walahla into edala amadoda eza kuyena ngayo. Walahla umphongolo wamadoda. Ngenkathi ulahla amanzi athenga ngena kuyena. Ayikho into oyithola ungalahlanga. Liqedela ivesi lapha usuyaliqedela manje uyashumayela lo muntu la manje shumayela amaphalala uyafakaza manje kuthi ngithi bamfakazela uJesu ngekhasi ngengane madoda uvukile kwabafileyo nimfunelani ophileyo kwabafileyo
manje ngesimanje uvukile kwabafileyo niyapha kathuneni ibandla likaJesu niyofuna kathuneni angithi uJesu uvukile ngekade efunga wafuka nathi ngekade bethelwa wabethelwa nathi. Thank you, Jesus. Fula handa. Ngizwa amandla akhe ovuko kwabafileyo. Akulona isonto bafowethu leli sike sambulweni sikamoya. Olo muntu akase lathandaza. Basufika umela thandaza. Kuyena. Kristu ekseni siyabonga igama lakhe ligcwele igama lakhe liphilayo igama lakhe livusiwe ekseni bayede ungagcwele ungophilileyo uKristu uvukile Jesus Kristu uvukile kwabafileyo my God Jesus Sakataila Ila Hadaika Almighty Balatimbu Jesu ekseni Kichimu zomalanga phambili Mawutimbu Jesu akhenyameni Kichimu zomala Kijima Musukwamba kanyane kijima Akhenyameni Timbu Jesu akhenyameni Timbu Jesu afika enyameni Timbu Jesu afika enyameni Ubani omunye Timbu Jesu akhenyameni Lilimo Daka Hinga Hataila Bana Timbu Jesu akhenyameni Bana Timbu Jesu khumula umuntu into ezindala Bana hlukanisa umuntu neswe umuntu uKristu Jesu gijima oza ngaphambili gijimani izinceku ngicela nimbeke izandla wozana akayithole le nto iyatholakala isho ngcobo isho